Thank you, Lord, without any waste of time. Ake sidedele inceba kaNkulunkulu. Ake sidedele umthanjiswa. Ake sidedele umpostoli. Ake sidedele umvangeli. Ake sidedele umprofeti. The teacher of the word. Ake sidedele ubaba wethu uBishop Bishop T Zulu from JCC. Oh, Jesus. Church eKZN nawe Cape Town amncinananga kakhwaba izandla zakho uyikhwabela phezulu. It's all the name of Jesus. Hallelujah. Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Hlalungi fundisa mayenzeke Intando yakho. Hlalungifundisa Hlalungi mayenzeke yona mayenzeke Hlalungifundisa mina ungifundisa ukuthi mayenzeke Hlalungifundisa Hlalungi mayenzeke mayenzeke Baba hlala njalo hlala njalo mayenzeke mayenzeke. Hey, hlala ungifundisa hlala ungifundisa mayenzeke mayenzeke. Hey, baba hlala njalo hlala njalo mayenzeke mayenzeke. Uyinkosi wena Jesu, uphakeme kakhulu, ungumafunga angajiki nasebusuku. Moya ongcwele, siyakuzwa ukhona nakule ndawo. Phinda baba ukukhuluma inhliziyo yakho. Fihla mina, moya ongcwele, bese kwehla wena uqobo lwakho ulondoloze nkosimbewu babona amandla ozoyitshala empilweni zabantwana bakhe ebusuku egameni nasegazini likaJesu inkosi. In Jesus' mighty name, amen and amen. Singahlala phansi bazalwane egameni lenkosi. Simshayela izandla umoya ongcwele egameni likaJesu. Besingamnikeza nezinkulu kunalezo egameni likaJesu. Besingamzama nje nezingaphezulu kwalezi simnikeza zona ubaba. Oh, Jesus. Ake sithathe leli thuba elihle njengaleli ebusuku sibingelele umama uBishop uJobe egameni elihle lenkosi ethu uJesu. Siyabingelela mama Bishop ebusuku egameni lenkosi. Sibingelele i-team yonke ye-God's Army egameni lika Jesu. Si odade nabafowethu, sibingelele abefundisi abakhona ebusuku nabomama umfundisi. Sibingelele obaba nabomama, intombi nezinsizwa. Sibingelele bonke nje abantu abakhona nabazwa singababalulanga kungenxa yesikhathi esizama ukusibamba, kodwa ke siyabingelela nawe egameni elihle lenkosi ethu uJesu. Awu amen. Siyambonga uNkulunkulu nasebusuku osephinde wasinika leli thuba elihle kangaka lokuthi sizohlala ebukhoneni bakhe egameni likaJesu. Amen. Awumthinta umakhelwane wakho uthi makhelwane wami ungamsabi ngisekhona ngeke akwenze lutho. Uthi makhelwane wami sekuphinde kwenzeka futhi sekumoshakele makhelwane fasa ibhande lakho ngoba iyasuka le ndiza manje ngicela ungenzele into eyodwa makhelwane ungangiphazamisi kulolu hambo niyishayela izandla egameni lenkosi awu niredi ebusuku bazalwane ake ngibona abantu abaredi egameni likaJesu abathi bishop wa ready ebusuku egameni lenkosi niyishayela izandla si sibingelele laba esiqala ukubonana nabo namhlanje esingabonananga nabo izolo uma kungenzeka ehlele eduze kwakho uthi ubishop uyakubingelela ngoba izolo ubungekho egameni lenkosi eh si siphinde sibingelele eh sibingelela abahlobo bethu esingazani singakaze sibonane kodwa esazanayo nabo esihlangana lapha encwadini yobuso eh balapha eKapa ngiyababingelela egameni likaJesu eh abefundisi bonke esivamise ukuthi sihlangane nabo encwadini yobuso abakhona namhlanje siyababingelela egameni likaJesu eh sikhona ke encwadini yobuso uthola nje lona leli gama lika Bishop Thanda Zulu zikhona izinto esizidlayo uma sihlangene egameni lenkosi sibingelele nama-fan nama-fans onke e-God's Army egameni likaJesu nabazalwane ngivumelene ebusuku makholwa ukuba sikhanda i-disorder eh kwi-kingdom kaSathane ebusuku eh ngithe izolo ke kulaba abaqalayo umthetho wami ngiyasangana eh ayikho into engijabulisa njengokushumayela kubantu abasangene ukuze ukuze ukwazi ukungibamba kulezi zinto engizozisho kubiza ukuthi uqale ungene emsanganweni ngoba ma usesober uzohluleka ukungibamba kodwa abantu abazongibamba yilaba abakwazi ukungena emsanganweni uzobuya ubuyeke mase siqedile sesivalile uzoba yilento othanda ukuba yiyona kodwa namhlanje ngifuna ukuthi namhlanje ke sithi ukungena emsanganweni umsangano wami ke uthi njengoba sizokhuluma inhliziyo kaNkuluNkulu I don't mind akungibhodarishi mangikubona ususangene ungazazi indaba zakho ukuthi unamba bani because uNkulunkulu ungifundisile ekuthaneni the more usangene wena uNkulunkulu usebenza ama operations empilweni yakho kunezinto ezintsha azifakayo wena ungekho aware alibonge igama lenkosi futhi uma kuthi gijima uma kunaleyo order la ekhaya sebebuye bayiqoqa omamjobe ke ngo Saturday singasekho kodwa njengoba ngikhona namhlanje ukuze ngisangane kahle eh nakusasa ekusasa ngicela ukukutshela kusasa kuzobe kufiwa is my last day kuzobe kufiwa kusasa ubatshele nalabo abangakafiki ukuthi hey kumoshakele la egameni kaJesu awu amen asenzeke izinto zibe lula ukuze singaguli singasalifundanga ivesi sivele siye encwadini kaMathewu uchapter number 28 eh uverse number 1 wakhona sigcine eh ya kuverse sigcine kuverse number 6 amavesi nje awu 6 egameni lika Jesu awu amen awu amen amen Matthew 28 verse 1 Verse 1 Kepha ekupheleni kwesabatha ngovivi lokuqala lweviki kwafika uMaria Magdalena nomunye uMaria beza ukuyobona iliba. Verse 2 Bheka kwaba khona kuzamazama komhlaba okukhulu ngokuba ingelosi yenkosi yehla ezulwini iyeza yaginqa itshe yahlala phezu kwalo. Verse 3 Ukubonakala kwayo kwakunjengo kwakunjengonyazi nesembatho sayo sasimhlophe njengongqoqwane. Verse 4. Kepha abalindi bathuthumela ngokuyesaba baba njengabafileyo. Verse 5. Kodwa ingelosi yaphendula yathi kwabesifazane, ningesabi nina, ngokuba ngiyazi ukuthi nifuna uJesu obethelwe esiphambanweni. Verse 6. Kakho lapha, ngokuba uvukile njengokusho kwakhe. Zanini nibone indawo lapho ebelele khona. Verse number 6. Verse 6. Ngakho lapha, kakho lapha, ngokuba uvukile njengokusho kwakhe. Zanini nibone indawo lapho ebelele khona. One more time, verse 6. Verse 6. Kakho lapha, ngokuba uvukile njengokusho kwakhe. Zanini nibone indawo lapho ebelele khona. Awu Baba, izwi lakho dalokusha nasebusuku ngale gameni lika Jesu. Awu amen. Ake siqale ngama starters. Sinizame ngama starters ukuze i main course yehle kahle. Masidlula lapho sizonikeza i main course bese sivala ke nge dessert. Are you ready? Kunezinto ezimbili ama starters, kunezinto ezimbili eziwu2 nje, angazi noma ne coffee likhona nikhona la, kodwa kunezinto ezimbili uNkulunkulu azi reveal la kumina. Eyokuqala eyokuthi every time uma uNkulunkulu efuna into uqala lahla into. Every time uma uNkulunkulu efuna into uqala lahla into ukuze athole into. Ngamanye amagama akakwazi ukuyithola into engalahlanga something. Namhlanje nibanjwa amakhaza nibazalwane. Awuthi makhelwane, awuthi ukuvuka kancane lemzuzu embalwa nje makhelwane kukhonywa nathi. Lalela ke, lalela ke, lalela ke, ngicela uyibambe kahle le. Uma ungangibambanga manje ngeke ungibambe masifika kwi main course. Uyangibona ngicasuke kabi ngifaka ured noSathane uyabona ukuthi konakele namhlanje. Njalo uma uNkulunkulu efuna into uqala lahla into. Bengithi namhlanje ngizokhuluma ngendaba ethi God the disturber, ngizothi uNkulunkulu umphazamisi. Ngithi kodwa ukuphazamisa kwakhe akusikhona ukuphazamisa kokulimaza, kodwa ukuphazamisa kokuvusa okufileyo nokuzoletha impilo kulokho sekulahlekelwe yithemba. Ngoba every time uma ubona the great move of God, uNkulunkulu uphazamise somebody ukuze kusinde somebody. When you see this crusade ekhona la, ayivelanga yehle ezulwini, there is somebody uNkulunkulu amdisturbile wayesezongela ukuze kusizakale wena. Every time uNkulunkulu mayizoletha great move, udisturb somebody ukuze araise somebody. Njengoba sila iGod's army ayivelanga yehle ezulwini, somebody was disturbed kwi-agenda yakhe nakuma plans akhe naseyintweni ebezenza, because uNkulunkulu ubefuna uzovusa something. Every time uma uNkulunkulu ezovusa something that is dead, we disturb somebody. Oh, we serve God the disturber. uNkulunkulu ongumphazamisi. Angithi uNkulunkulu kwafika ngelinye ilanga, wafika endodeni ewu-Abrahama ihlezi kahle nomndeni wayo, into kukuhle konke. Izulu lafike lazodisturba, lathi phuma ezweni lakini naseyihlotsheni zakho uye ezweni engiyokubonisa lona. God is a disturber, and when he disturbs, he disturbs to heal, he disturbs to bring back to life izinto zonke ezifileyo. We serve the God who disturb our lives. He is able to disturb our agendas, our plans, our schemes, to raise somebody. He is God the disturber. He is God the disturber. Ngiyambona nje ngelinye ilanga ufica indoda ibamba igeja iyalima ensimini, uJeremiah igama layo. Lafika izulu, indoda ibamba igeja, lafika lazodisturba, lathi Jeremiah, ngakwazi useseswini ngakwenza umprofeti wezizwe. He is God the disturber. Ngiyambona ngelinye ilanga efika indoda ibhula amabele ogama layo. Ay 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 ay. Ufika indoda iyabhula amabele. Awake nithi amen makholwa. Ngiyayibona indoda nikhona kodwa makholwa na. He is God the disturber. Ngimbone efika endodeni uGideon, ibhizi neyinkabi iyalima, ithi ewona qhawe elinamandla, ithi indoda kanjani ngoba ngomncinyana futhi ngivele emndenini ongelutho. What disturb program? What disturb plan? When you want to see God changing your life, allow him to disturb your agenda, allow him to disturb your plans, because his disturbance is not about killing you, but it's about Oh, Jesus. Ukwafika amadoda esemfuleni edoba esehlala usuku bonke engabambanga lutho, wazodisturb i-agenda, i-agenda ye-fishing wayidisturba, wathi niyakuyeka lokhu nizoba ngabadobi babantu. He is called the disturber. uNkulunkulu umphazamisi mafika yena. Oh, Jesus. Mashatha korobosiana. Mashatha kondorobosiana. Moshatha korobosinda. Mashete kerebesianda. Oh God, the disturb. Can you give your neighbor the high five and say, we serve God the disturbers? No shata korobosianda. Go help me, Holy Spirit. Ngiyambona efika indoda ummeli ifunde ngaphansi kaGamaliyeli, ihamba iphethe incwadi zokubopha abakhulu nabancane, abesifazane nabesilisa. Ngiyayibona ngelinye ilanga ibheke Damaseko, lwehla unyazi lwezulu, lwadisturb i-agenda, lwadisturb iprogram, yadisturbeka, yathi lona uyisitsha sokuphatha amazwi ami, because uJehova esimkhonzayo is God the disturber. Sengama-starters who are coming to them in me. uNkulunkulu umphazamisi. Ukwafika uHezekiya efundela ubupriest, lavela izulu lafaka uIsrael eBabylon, wayothunjwa. Kanti izulu lizo disturb i-agenda kaEzekiya njengompristi, ngoba uNkulunkulu akaboni umpristi kuHezekiel, kodwa ubona umprofeti. Ayi namhlanje ngathi kaningizwa, ngathi kaningizwa namhlanje. Amtshele makhelwane, mvumela disturb i-agenda yakho. Hayi mvumela, mvumele, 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 mvumele. Mvumele, mvumele. Ngicela ungibuyisele nje baba mi second, then we are coming. Lalela ngikutshele, sike sakhuluma izolo sathi izulu like lafika umngcwabo, umngcwabo waseNayini. Lamfika umngcwabo kunento ezaziwayo, kwathi umngcwabo uphazanyiswa, wafika uJesu ingadlangadla ikakaramba, unginguye uyena namhlanje yena izolo uyena phakade. Ingadlangadla yezulu yadisturb iprogram yasemngcwabeni, ngoba mayizovuswa kufile kune-agenda ofanele ayidisturb. Ngiyamthanda mayifika, ukafika entombazaneni yaziwa ukuthi ayihlulwa bhlukwe, afika disturb iprogram yentombazane, kushintsha igama laziwayo, kuthiwa sengumntwana kaNkulunkulu. Ngiyamthanda mayifikile, ukafika umfana engahlala ekhaya aziwa ebizwa ngegama lokuthi uyisoka, kodwa kufike iGod that disturb, a disturb iprogram. Hallelujah. Yazi le ndoda mayifuna ukukubusisa ayikwazi ukukubusisa ingawudisturbanga uwallet wakho. Mayizokubusisa ifuna ukudisturba, ifuna ukudisturb ibudget. Ayi ayi, angizwakali namhlanje. Uma efuna ukukubusa, uma efuna ukuvusa ama-finances afile in your life, emsebenzini, the first thing ayenzayo udisturb ibudget. Uthi uze esontweni, uthi ngizonikela ngo-R5, athi take your last R200, I'm disturbing your budget because I want to heal you, I want to bless you, I want to change your life, I want to change your future, I want to change your tomorrow. Allow me to enter your wallet and disturb your own budget. Up until the day ngamhla umvumela ephazamisa ibudget yakho. Wafika kimi ngiphethe ushoki, ngithi a plus a, 1 plus 1. Yafika ingonyama, yadisturb iplan. Awuyafika ngiphethe isikole, sekushiwo kwathiwa neminyango yokuba umhloli iseduze, ibambe khona lapho. Yafika ingonyama. You know why yadisturb? Ngoba ukuba ngiseseklasini ngaba ngikho la eCape Town. But he saw you before I know you. What disturb the program for you to get something. Oh Jesus. Asedlule bengama status. Akalenzi iphutha lokuthi uma ekadisturba iagenda yakho, wadisturba ibudget yakho, akushiwo njengoba unjalo. Amthinta uthi uzwile makhelwane. Oh Lord, help me, Holy Spirit. Nisakhona kodwa makholwa? Ayibona ikhona kodwa bangcwele nazo. Lalela, ngithi ke number 2, uNkulunkulu, number 2, okwesibili lokho, uma efuna something ulahla something ukuze athole something. Ningizwile baza? Uma efuna something ulahla something. Uthi wena ufuna something elahlekile, kanti ibusiness is not about lento elahlekile. Lento elahlekile oh my God, ibi instrument, ibi ithuluzi lokuthola lokho akufunayo. Every time uNkulunkulu uma efuna something wenza sure ukuthi ukuze ayithole into ayifunayo khona into ofuna kaqala ayilahle. Angithi aningizwanga ke? Ngisimplify lento. uNkulunkulu ufuna uSaul ukuthi azoba inkosi kwaIsrael. Akayi kuSaul direct, uvela uya kuyise uKish, uthatha imbongolo zikayise. Ma uneimbongolo kudala wawusuke ucebile. Ngamanye amagama, ingcebo yakho ibiyaziwa ngeimbongolo onazo. Awu amen makholwa. Manje ufuna uSole kodwa ulahla imbongolo zikayise kaSole. Lithi iBhayibheli wakhishwa uSoli, wahanjiswa nenceku, ngoba makulahleka imbongolo uyise uKhishi akathumeli noma ubani, ngoba ulahlekelwe ingcebo yakhe. Makulahleka ingcebo ngizothumela indodana ethandiweyo yimi, ekhethekileyo, iyongifunela imbongolo. Ngamanye amagama, wena uyingcebo kaSomandla, ukulahleka kwakho kudisturb izulu. Wena uyingcebo kaJehova, ukulahleka kwakho kwenza ubaba be worried. Ngiyamuzwa ebuza emazulwini ethi ubani oyothatha incwadi ehlele emhlabeni ayolanda ingcebo yami? Devil uyayelaya, asikwazi ukuhlala kanjena. Devil uyayelaya, asikwazi ukuphila le mpilo. Izulu alithokozile ngokulahleka kwethu. Lithi uSolo uhamba nenceku, bafuna baye eFrame, baya kuphi nakuphi, bahamba wonke amadolobha, bangawathola imbongolo zikayise. Kanti uNkulunkulu udriver uSaul nenceku ukuthi baze babonane nomprofeti, baze babonane nomprofeti. Uma befika umprofeti sebekhathele, bathi imbongolo sesihlulekile. Athi uma ifika umprofeti athi kahle kahle lento eniyifunayo itholakele, kodwa into ubaba a-worried ngayo use-worried ngani, hayi ngalento elahlekile. Ngoba uNkulunkulu njalo uma ifuna into ulahla into ukuze athole wena. Kunezinto oyibona zingenzeka empilweni yakho zilahlwe ngamabomu, kufunakala wena. Kunezinto ezingahlangani zihlukaniswe ngamabomu ukuze kutholakale wena. Kunezinto ezikhalisayo zenzeke ngamabomu ukuze kutholakale wena. Kwalahleka imbongolo. Nayi ke ngiyithandayo, sengivala ama-status, singena kwimenimenu. Ngithanda le ethi umprofeti uma esefikile kuye uSawuli uthi nginendaba nawe, imbongolo okhala ngazo zitholakele, kodwa sinezwi nawe, kodwa uzolithola ekuseni. But before sikunikeze izwi lakho kunezinto ofanele uzenze. Lenceko ohamba nayo ayikwazi ukumukela the staff. Tshela inceko yedlule, awutshela umakhelwane ukuthi dlulisa inceko, dlulisa inceko ukuze sikutshele izinto uNkulunkulu afuna ukuzenza ngawe. Inkinga kaNkulunkulu udeleyiswe inceko. Ukuba besikhuluma ngale ndaba besizokhuluma ngento eziningi masikhuluma ngenceko, ngoba kunabantu abaningi bahamba nenceko nezwi likaNkulunkulu alisezwakali ngenxa yenceko. Kwathiwa dlulisa inceko ukuze uzwe ukuthi uThixo ufuna ukuthini kuwo. Wathi lo sesihamba isikhathi eside nawe, siyazana, sinama experiences, ofuna imbongolo asitholanga, kodwa lokho engizokuthola akusakudingi wena, sekudinga mina noJehova. Lento ozoyithola la seyidinga wena noJehova, lento ilandela seyidinga wena noSomandla, lento ilandela seyidinga wena noBaba, lento ilandela idinga wena noMoya Ingcwele, lento ilandelana idinga wena noJesu, lento ilanda ayisabadinga ama friends. Lalela, iyangihlupha lento yenceku, ngoba uAbrahama ngesikhathi eyokwenza umnikelo ngendodana yakhe, yena kwathiwa shiya inceku. Yini indaba bashiya inceku noma bayidlulise? Yingoba inceku iyahlupha endleleni. Izothi uyakhumbula ukuthi waphumelela wawuhamba nami. Inceku izothi kuAbrahama, nakuba uAbraham usewuyise wezizwe eziningi, uyakhumbula Abraham ukuthi nakuba wafika phezulu wawusumdala kodwa wawubanjwe yithi. Uyakhumbula Abrahama ukuthi noma wawusumdala uyolanda isibuso sakho, kuphendula imbongolo zithi wawugibele thina, ngisho imbongolo zithi wawugibele thina, ngisho imbongolo ezingayi-understand i-operational system kaNkulunkulu zithi nakuba ufikela ufika khona. Kunabantu afanele basale kwesinye isikhathi, basale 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 empilweni yakho, ngoba bayizimbongolo nezinceku okuzothi uma usuphumelela bathi mama uJob ufikela ufike khona inxa yethu wawugibele thina. Khona abantu ofanele basale kubuhlungu ungafuni ukuhlukana nabo, kodwa uhlukane nabo ngoba they disturb the plan of God ngempilo yakho. Khona kufanele basale nezethembiso sebezenzile, kodwa basale nazo because badisturba iplani kaSomandla, iplani kaNkulunkulu egameni kaJesu. Ake nithi amen. Hallelujah. Njalo uNkulunkulu uma efuna into ulahla into, uma efuna oPetru ulahla inhlanzi emanzini, uma efuna oPeter ulahla inhlanzi emanzini, badoba ubusuku bonke kulahleka inhlanzi ezibeni, kanti ufuna bona. Uma sebe stranded sebese be give up bewasha amanetha, yafika ingonyama yaqala yabafundisa, yathi uma eqeda yathi la kade nifake khona fakani khona. Uma sekufundisile la kade ufake khona i-application uzoyibuyisela khona, noma bebekushaya ngo-regret bathi bazokuqasha, bazokuthatha, bazokwamukela. Every time uma uNkulunkulu efuna into ulahla something. Khona izinto ongafanele kuyikhalela uma ilahleka. Mana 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 nguzame, mana mana nguzame, mana mana nguzame, mana ngaba nguzame. Isihlahla ukuze sikwazi ukuthela amafruit amasha kunamaqabunga amadala okufanele aqathake phansi ukuze kuvele amaqabunga amasha. Asiyeke singene la kwimenimeni. La la lana bazalwane sifunda leli verse esilifundile. Leli verse esilifundile likhuluma ngokuvuka kaJesu. Lithi uJesu uma evuka la, wavuka uJesu ngosuku lwesithathu njengoba bekade eshilo ukuthi uzovuka. Kunento ezimbalwa engicela ukuthi uzibambe la bese sithandaza sigoqa. Kunento ezimbalwa. Isihloko sendaba yami namhlanje sizothi your glory is in your story. Namhlanje ngizokhuluma ngesihloko sendaba esithi your glory is in your story. Ngicela ukuphinda, ngicela ukuphinda, ngicela ukuphinda ngoba lento engishoyo iyona emumethe lento engivala ngayo manje. Your glory is in your story. Without your story, there is no glory. If you run away from your stories, you are running away from your glory. If you want to see your glory, you need to be patient for your stories. Kunama stories odlula kuwo, kodwa lama stories aletha glory. I-glory yakho ayikho kule nto ocabanga ukuthi akuyo, but your glory is in your story. You need to be patient. Wait. The Bible says, those who wait upon the Lord, they shall be given a new strength, and they will fly like eagles. Bayondiza njengeyinkosi, bangakhathali. Your glory is in your story. Amtshela umakhelwane uthi your glory is in your story. Come on, come on, somebody, come on, somebody, come on, somebody, come on, somebody, talk to me, talk to me if you can. Amtshela umakhelwane uthi inkazimulo yakho isodabeni lwakho, lo daba odlula kulo, it's a vehicle, inqola, it's a container, it's a vessel that brings your glory. Your glory is in your story. Kahle kahle, kahle kahle, when you decide to run away from your stories, uma udecide ukubalekela isitori sakho, kahle kahle ubalekela iglory yakho. La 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 la, awu Moya Ngcwele ngisize, la Moya Ngcwele ngisize, angisize Moya Ngcwele. Lana lana lana, athi ngibuye kancane. Ngikhulele emakhaya, ngingowasemfana efile endaweni yaseMalmede, la ngikhulele khona ugesi wawungekho ngesikhathi isikhula. Ngalezo nsuku kwakudlala isitori sikaSigidi, isitori sikaSigidi, angazi noma basazini. uSigidi wayefuna ukuceba, efuna ukuceba uSigidi, wayenyangeni, yathi inyanga uzoceba ngocicane wabantu besifazane. Wayenza lento uSigidi, ehambe bathatha ocicane babantu besifazane. Kwafika la khona ikhozi yakhe isithi akabulale umkakhe, abulale umkakhe ukuze acebe. Le ndoda kwakuthi uma sekufanele ithathe ucicane uyizushe ngezwi elisabisayo, ithi bathathe Sigidi, mthathe Sigidi. Uyabona ke emakhaya bekuthi masilalele le ndaba wonke umuntu, ngoba ayikho le ndaba yo four room, kuneqhugwane lapha, kunorondo lapha, besuke sihlezi ndawonye masilalela. Ngesikhathi le ndoda ikhuluma ithi mthathe Sigidi, wonke umuntu useshwabene ungathi uSigidi uzovela. Bekuthi uma siphela isitori akekho umuntu oyimisele ngokuphuma, ngoba eminyango kumnyama, ngoba ingqondo igcwele uSigidi. Lalela, lalela, don't waste my time, don't waste my time on this. Ngesikhathi siphela bonke abantu kufanele baye endlini zabo la bezolala khona, kodwa ke bafuna ukuphuma. Mina I am the first born ekhaya. Kuvele kusukuma umama athi wethanda, ngithi ma, athi gijima uyokhanyisa endlini yangasenhla. Ingqondo igcwele uSigidi. Ngithi mama ngiyasaba, ngiyasaba emnyango. Aqinise izwi njengomama naye njengoba engithuma uyasaba. Ngikhale ngibhalanse ngithi mama ngiyasaba, athi hamba mfana kamama, ngizoma emnyango ngizogada ngizokubona. Manje umnyango unokhanya kwama door frame. Ngesikhathi uma esho lelizwi lokuthi uzongibona emnyango, ngibe nesibindi bese ngiyaphuma ngiyahamba, afika azoma emnyango. Kuthi mangidlula ebumnyameni, ngesikhathi kudlula amakati, ingqondo icabanga ukuthi usigidi, ngime ngigelekeqele, athi uma mntanami hamba ngiyakubona, qhubeka ngiyakubona, hamba ngiyakubona. Jesus. Ngoba izindlu zasemakhaya zehlukene. Ngihambe uma njalo uma emnyango, mangithi ngiyaqalaza ngiyambona uma emnyango, ngizothi mangisithele ebumnyameni, uma vela hlehla buyele ngaphakathi endlini. Ngihlangane nezinja zidlula, ngithi ngiyagxuma ngiyabaleka, kodwa into engenza ngabuyele emuva iphimbo likamama emnyango ethi hamba ngiyakubona. Noma kukhona into eyisabisayo, kodwa umama unginikeza isibindi sokuthi hamba ngiyakubona. Mangena endlini nakhona kumnyama, kuthiwa umentshisi uyowuthola phansi komcamelo. Fika endlini phumputhe. Awu, njengoba ngikhuluma nawe, abanye bethu bakwiprocess yokuphutha yokuphuthaphuthaza lento kufanele ibakhanyisele. Asha mangishaya la embhedeni, noma yona ngingakayibambi, kodwa ngiyayizwa ukukhala kwayo ukuthi ikhona yona. Hayi, ngiyayizwa lento kaThixo, ikhona yona, ngiyayizwa iyanyakaza, ngiyayizwa. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Athi umbhali weBhayibheli akabonakala esiyikho, kodwa ngamhla ebonakala athi siyofana naye. Athi uDavide ngake ngaba musha, athi namhlanje ngimdala, kodwa ngaze ngimbone olungileyo eshiyiwe uNkulunkulu. Jesus. Hallelujah. Awutshela umakhelwane uthi noma ngingenalutho kodwa ngiyezwa, noma into zami engathi ayihlangani kodwa ngiyezwa. Ngicela lalela, lalela, thatha nansi, ngiphumputhe mfundisi wami ngize ngifike ku kubambe ngesandla. Ngoba kahle kahle nokukhanya akuveli kungashayisananga izinto. Ngithi uma ngilayitha lolu uthi noma lulincane kodwa linamandla okukhanyisa indlu yonke. Kodwa Moya Ngcwele, noma lulincane kodwa lunepower okukhanyisa indlu yonke. Oh, athi uJesu mani nokholo okuncane ongangenhlamvu yesinaphu, niyothi ule ntaba suka ududuleka ungena olwandle, athi kuyoba njalo. Ungaku-undermine ukukholwa kwakho noma kuncane kangakanani, kungakwenzela into ezinkulu. Ungayi-undermine iprayer yakho noma incane kangakanani, can do great things in your life. Ungaku-undermine. Hayi, ake nithi amen makholo. Lalela, mangakhanyisa bese kubuya isibindi, ngithi sekuyakhanya. Ngifuna ukuthini namhlanje ebusuku? Ngifuna ukuthi noma ngangihambe ebumnyameni, kodwa into yangenza ngasurvive yizwi likamama eminyango elithi hamba ngiyakubona la uyakhona, ikhona into ekhanyisayo. Into eyangenza ngasurvive, kukhona izinto ezingozi endleleni nje, yizwi lasemnyango elithi hamba ngiyakubonga. Ngivumeleni ngimemezele yokuthi keep on going, move on with your life, because ushile esiphambanweni wathi kuphelele, wathi kufeziwe. Uyakubona, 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 uyakubona. Noma kunento eyisabisayo kodwa uyakubona, noma kunento eyithusayo endleleni yena uyakubona, noma kunezinto eyikhalisayo kodwa uyakubona, noma bekuthakatha uyakubona, noma Noma behleba, uyakubona. Noma bekhandela amaqhinga, uyakubona. Oh, yes, Jesus. Mashata korobosiana. Mandarabashotaka. Oh, Jesus. Let's conclude. Uyakubona. Hayi, uyakubona. Hayi, uyakubona. My brother, you should never give up. Uyakubona. My sister, you should never give up. Uyakubona. My mother, you should never give up. Uyakubona. Hayi bo, uyanibona Kapa, uyanibona. Uyanibona Cape Town, uyanibona. Uyanibona Khayelitsha, uyanibona. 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 Jesus. Hallelujah. Ah, uyakubona. Hayi, uyakubona. Hayi, uyakubona. Mashata korobosinda. Hayi, uyakubona. Wena ofika ugula namhlanje uzophila, uyakubona. Wena ofika ukhathazekile, uyakubona. Liyakubona izulu lamazulu, liyakubona izulu lemfihlakalo. Uyakubona umafunga angajiki, uyakubona umahlombe abanzi, uyakubona. Uyakubona. Lalela. Your glory is in your story. Your glory is in your story. Take this. Makubhalwa udaba, noma kubhalwa imovie, noma kubhalwa istory, bangaba khona bonke abanye abantu, kodwa khona umuntu oyi-starring, khona umuntu oyi-main character yale movie edlalayo. Angivumele ngizothi, you shall not die now. You are the main character of this movie. You are the main character. You are the starring. Bangafa bonke, kuzosala wena. I am the main character. Bangafa bonke, kuzosala wena. I am the main character. Bangasala bonke endleleni, noma sewushayekile, ngiyambona uVan Damme esehamba nomlenze ushayekile, kodwa akafanga ngoba uyi-main character. Akazange afe ngoba uyi-main character. You are the main character of this story. Uyabona i-main character kwi kuyecacanga ukuthi kuphelile, ngoba uma kungafa yona kuphela imovie, uma kungalimala yona kuphela udaba. Kodwa ukuze udaba lifike, kodwa ukuze udaba lifike ekugcineni njengoba umbhalo elifuna, kwesinye isikhathi bake baqhumisa amabhomu, uthi kuphelile ngasho. Uyibona i-main character, uyibona itshuze emlilweni. Athi umbhalo weBhayibheli, athi emva kwalo mlilo engena kuwo ngiyophuma ngisho ngegolide. I-main character ikidutshula inhlamvu sigijime phansi kwenyasha, kodwa ingashayeshi. Wena ngabe kade wafa ukuthi uyi-main character. Wena ngabe kade kwaphela ukuthi uyi-main character. Ikirole nemoto, kuthiwa hawa akaphumanga la. Ithi uma yimi imoto ivele igqamuka amalangaphi, uthi hawu, uyaphela le movie. Kuzothi la usewulahla amathemba, uyibone i-main character isihashazela ngesishu orasa tokoroboshia. Awutshela umakhelwane uthi uyi-main character yalolu daba. Hayi, akuzukuphela ngawe manje. Ngizomemezela, ngizothi ama-main characters awazuphela manje. The story and the movie is still on. Lusaqhubeka udaba lwakho. Lalela, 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 lalela. Umbhali westory uma ebhala istory sakhe, kuney'mpawu eziwu-5 eyisemqoka. Ukabhala elinye isentence athi qa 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 afake u-full stop. Elinye lama sentence alinawo u-full stop kodwa line comma. Elinye alinayo i-comma, alinawo u-full stop, kodwa line question mark. Elinye alinayo i-question mark kodwa linesibabazo. Elinye alinazo zonke lezi zinto, linama inverted commas. Ukuze indaba ibe mnandi, iba mnandi ngokuthi izimpawu zokubhala zisetshenziswe kahle. La ayayi bafundisi bami, ayi ayi ayi, asiyeke lento imbi, lento engiyikhuluma la. Lalela ngikutshela, njengoba ngikhuluma nawe nje, kunabantu namhlanje ababona impilo engathi ino full stop. Uma ubona ngathi kuno full stop, kusho ukuthi uNkulunkulu is about to start a new sentence in your life. Abanye impilo yabo ungathi ayiphambili, inekhoma, ubekade ethi uyaphambili kwangena ikhoma. Abanye impilo yabo inemibuzo, ithi why me? Njengoba ulapha nje, impilo yakhe inemibuzo, but it's not the end of the story, it's part of the story. Abanye impilo yabo ine-exclamation mark, iyababaza, ithi mayesh, ithi how, ithi kungani mina. Is part of the story, because your glory is in the very same story. When you want to see glory yempilo yakho ikushona lesi story, when you are the main character of this move. Lalela, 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 lalela. Inkazimulo yakho isodabeni lwakho. Mawubona umama uJobe namhlanje, uhlale nabo phansi, bangakuxoxela ama stories abo. Inkinga yakho wena, ufuna ama glories abo kodwa unaso isikhathi sokuzwa ama stories abo. So if you want my glory, before I share my glory with you, just have enough time with me and sit down and listen to my stories. Cela ukuphila. Wabona amanye amabandla eqhubeka emaningi, uzufisa ukufana nawo kodwa akaze uyinikeza isithuba sekuyohlala naloya mfundisi, uthi baba wenze ngani. Kungenzeka axoxele ama stories adlule kuwo before afike la sekhona. Mina ke ngikutshele, ngenxa yesikhathi esesingiphelele, ngicela ukuyivala la. Mina ngikutshele, le ndaba esifundayo ithi uJesu sebembulele, bamfaka ethuneni. Mabemfaka ethuneni, khona amazwi abawashilo athi, noma ningangingcwaba kodwa ngizovuka. Ungavumeli izitha zakho zikungcwabe na uvume. Lithi iBhayibheli lami, nangempela bambethela uJoseph, wathatha isidumbu sakhe wawusifaka egodini. Ngosuku lwesithathu wayishilo ukuthi uzovuka. Ngicela ungibambe, ngicela ubambe lapha kancane, bamba lapha nje kancane, bamba lapha kancane, bamba lapha kancane, bamba lapha kancane, bamba lapha kancane. uJesu before afe, kunama season awu4 engeke ngiwabize ngama season awu4 empilo before uJesu. Masithi siyogubha iphasika, umkhosi wephasika, indaba yakhe ebuhlungu, indaba yakhe ebuhlungu iqale ngolwesine. Kune season engibiza nge-Thursday season, ngoba ngolwesine uJesu uke wabiza abafundi bakhe ngosuku lokuhlushwa kwakhe, wayohlala nabo etafuleni, wabageza inyawo. Ngamanye amagama, kukhona isizini lakhona ukuthi ehe uJesu abela umuzwe egeza inyawo, umuzwe enza yonke into, uthandaza umthandazo omfishane, uphenduleke kusasa, uzenze zonke izinto. Is a Thursday season. Inkosi iseseduze, isakunaka, isagijima nawe wena oku Thursday season. Kanti uJesu uhlezi nabo nje, bona bazi ukuthi kuze isizini ya Friday. Isizini ya Friday bekungeyona isizini emnandi, bekuyisizini yezikhwehlela, bekuyisizini yesiphambano, bekuyisizini yezipikili, bekuyisizini yokubhuqwa, bekuyisizini yokuvezwa kwehlazo lakhe, bekuyisizini yokugwazwa, bekuyisizini yogodo, bekuyisizini yokubhuqwa, kuthiwa zethule phela engani ubasindisile nabanye. Wena ka-Thursday ungamhleki umuntu ka-Friday, ngoba nawe kwa-Thursday nje, your Friday is coming. Abanye ngikhuluma nabo, they are going through their Friday season. I'm saying, wena kwa-Thursday ungabukisi ngomuntu osekwa-Friday. Bambethela iFriday yakhe, bamshaya ngezikhwehlela iFriday yakhe, bamkhumula ingubo kwabona ihlazo lakhe kwakhulunywa ngalo indawo yonke iFriday yakhe, bamthwesa umqhele wameva iFriday yakhe. IFriday ayimnandi, icishe yenza umuntu agive up, ngoba ngeFriday ngibona noPeter bephika bethi hayi angimazi yena. Mawufika kwaFriday uphikwa abantu obuhamba nabo ofanele ngabe bayakufihla, bathi azange samazi, bakudedele, bakunikele itheni. Isizini yakwa Friday. Lalela, ngeFriday lashona ilanga, kweza iSaturday. iSaturday isho ukuthini na? Saturday yonke into yayithule. Khona isikhathi sempilo la kuthule khona yonke into. Uyabathe uya kulomnyango awukho ovulekayo. It's a Saturday season. Lalela ngutshele, phezulu upper ground everything yayi quiet, kwakusa bonke ababekhona Saturday babehamba bethi hey, nizwile ngalento ebinamandla okuthiwa uJesu, bayibethele phela, kuphelile ngayo. NgeSaturday babephuza amatiye ngayo. NgeSaturday bethi abanye yini indaba engazange ayikhulule, ngoba baningi abaphilisile, yonke into ithule, oPetro abekho eduzane. Kuyenzeka na kwiministry abantu ofuna ukuncika kubo ngey'khathi enzima bangasatholakali. It's a Saturday season. Abantu ofuna ukuncika kubo when you are weak ungabatholi, nabomndeni bathi wayenzani, ney'hlobo nomakhelwane babe kuthi it's a Saturday season. Lalela ngikutshela imfihlakalo, ngesikhathi kuthule upper ground, kuthule phezulu, ngicela ukutshela imfihlakalo, kwakungathule underground. Ayi, ungabona ngathi into ithule phezulu, kodwa underground kunomshikashika. Iwundlu lalilwa noSathane. Bring back the keys, the keys for success, the keys for the future, the keys for tomorrow, the keys. Devil, bring them all. Sathane lethi ikhiye, ababona phezulu kuthule, kanti ngaphansi kuno action. uSathane wayikhipha ezempumelelo, wathi uJesu kusele ezokuphila, ngifuna ezokuphila, bring them back. uSathane wayikhipha ezomshado, wathi ngifuna nezethenda, bring them back. uSathane wayikhipha wathi ngizifuna zonke. Ungabona kuthule phezulu, ngaphansi akuthulekile. Abantu bangathula kodwa izulu kalithuli. Abantu bangafulathela kodwa izulu alifulathelani. Abantu bangakubalekela kodwa izulu alibalekelani. Yeah! Sebethule kakhulu abantu, ubona le crusade ukunyakaza amazulu eze nempendulo yakho. Abantu bangathula kodwa izulu kalithuli. Abantu bangakubalekela kodwa izulu kalibaleki. Ngenkathi abantu bebaleka lona liyasondela. Jesus. Let me come to an end. Njengoba ngikhuluma nawe, i-bank balance yakho ithi 00. Ubona yonke into ithule. Shaya izulu kalithuli.